Namhla futhi sisehlelweni lezinto zakhe umthandazo Dlamini. Sizoba fishane ngane zakwethu. Into zami zisebenza ngendlela enibona ngazo. Red, yellow, white. Red, yellow, white. Yellow, red, white. Right, ke namhlanje sizophetheke enye inkulu malanga lapha. Isebenza kakhulu. I-100 futhi nayo. Noma bethiwa unethunzi boshonele ekhaya. Ukwathi into umuntu ongasekho emhlabeni ukwathi into isidumbu ukuwaphunyela isisu. Lo ufehla mhlawumbe yonke into ekhona emzimbeni wakho. Ehambisana nemalumbo. Ubese emva kwalokho kukwenza ukuthi ube clean, indlu zakho libe semgceni. Noma kuthiwa uyafuneka ukuthebula makwageza ngaloko kwafutha. Yonke into yenzeka. Noma kuthiwa nesigezo ufuna ukugeza ekhaya kini. Mhlawumbe imbuzi nenye ngikhipha inyongo negazi, lokho kuyasebenza kakhulu. Kuyakuhlambulula ukuthi ube kahle emzimbeni wakho, into zakho zikhanye zihleleke. Isigezo ugama lako lo. Uze ngothi isigezo. Lapho ke niyazi ukuthi futhi ngiphethe nolokusmith no-Go1 wesicitho ke lo. Uma ulunywa emzimbeni uphupha kabi unemangcoliso ubusufuna ulele uphuphe lokufishana abathi ngidukolosha. Go1 yasiza kakhulu u-R100 nawo. Imbiza yakhe imbiza ecleaner sinye bosisi nanibo baba iyangigeza ngiclean egazini igazi lakho libe right. Iyakhiwe imbiza futhi nayo R100. Kube namanzi la 5 liter. Uyazi ukuthi nosebenza ngawo ufaka imali kuwo afutha ageza aphalaza agcuma nje impela wamisa lezi zinto zaMprophet uDlamini umthandazi. La siphethe uLocksmith wenhlanhla ufaka imali phakathi uhamba udlala ilotho manje uhamba ogembula imali iza kuyigijima lapha uphethe lensebenzo kaMthandazo Dlamini. Lensebenzo yami nganza kwethu isebenza ngamakhandlela la nkala kanje umbala wawo. Bese kuba lentambo le iyakusiza kakhulu, iyakuvikela, iyakhinisela, iyaqinisa futhi nesekhaya emzini womuntu iyasebenza. Lensebenzo yami lena nganza kwethu lo msebenzi engenzako ngawuphiwa ngabantu abadala ngaboniswa ukuthi angisebenze ngale washo lesi. Noma ngakwenza wena lapha ekhaya mbukele ngeke kusebenze ngoba lento ayikho egazini lakho, isegazini lami ngeke ngabamba nje lensebenzo kaMprophet Dlamini umthandazi. Yonke into yakho iyakhanya, imali, umsebenzi, umshado, semsebenzini, impumelelo, noma kuthiwa wavala bakubiza interview kanti kwajika kimi noma kanjani uzawuqashwa lo msebenzi lo yakuwo. Awukubuza abantu engeke ngabanikeza lensebenzo kaDlamini umthandazi. Bazokutshela abantu ukuthi hayi mina ngisebenzisile into zami ziyakhaya, nawe make sure ukuthi endlini yakho ohlala khona lo into kaDlamini umthandazi nawe uba nazo ekhaya lakho. eThekwini babuze bayazi, eJozi bayazi phakathi. Abangayazi babuze kulaba asebayazi. Ngizobe ngikhona lapha eThembisa naseSoweto inlethe lensebenzo kaDlamini. Yonke insebenzo kaMthandazi u100 ayikakhuphuki futhi ayehli imela R100 ngakunye ngakuyi100 nalapha nje R100 isigezo lesi. Noko wakwashonela wakwakhipha isisu unethunzi lemnyama liyaphuma lapho selokuphila right. Insebenzo nayo u100 babukela bakhona emakhaya lapha uzawuphila lapha. Ngikuthembele amadlozi nasekhaya kini namadlozi asekhaya wakho. Izidalwa zikhona ziyasebenza. Uma ufuna ihlambulu lesithunywa uyefika lapha ekhaya sithunywa ngesihlambulu. Noma ukude ngiyahlola 250 uhlolela umuntu osekudeni, 250 uhlolela umuntu osekudeni. Mawuza la ekhaya R100 isithunywa la ekhaya ngasihlambulula ngigeze ngikukhanyisele futhi ngise emfuleni lokho zihleleke zibe zinhle. Yonke indawo abole bakhona emakhaya ngangimema ngizothandaza kunye nani emabandleni enu anginankinga. uNkulunkulu yanibusisa abole bakhona emakhaya ngizofonela lapha le nombolo eniyaziko. Ngise-Piet Retief eMpumalanga ngokuhlala. Le nkinga obhekana lapha ekhaya manje mina ngakusiza la. Uma nenkinga ekuvilapha nje uthamba wenze into ugcina ungayenzanga. Kufike kususela amathunzi nezinto ezikwelekayo. Locksmith ke wenhlanhla nganza kwethu eyithanda imali kakhulu. Ufaka imali phakathi uma uzamsebenzisa. Amanzi elidamu anempuphumo phakathi. Imbiza inayo iyasebenza kakhulu. La nawo uyasebenza futhi kakhulu kaGo1 khipha isicitho. Ngizoba nawo amakhemisi yonke indawo ningikhulekise ukuthi ngikufise ukwenza kuphumelele. Hayi imali nje incane kakhulu ekufuna ikhokhe
mozothenga into zikaMthandazi uDlamini. Subscribe lapha ka YouTube channel uthi Mthandazi Dlamini. Inkosi nibusise bona bakhona emakhaya. Ngiphethe iWi-Fi zekugezanini zekuvule yonke into evalekile. Noma thaba kulokhele kangakanani. Mina ngivula iminyango evalekile. Doors are open la ekhaya kaMthandazi uDlamini. Subscribe my TV channel. Mthandazi Dlamini. Inkosi nibusise, siyabonga.